Mama Manzuza, mama ugama. Yebo. Ngicela ukuqondisa kuwe lo okuncane ngimama ngenhlonipho enkulu. Mama uManzuza njengomuntu owumZulu nawe ngiyazi ukuthi umZulu nanje ngoba mama Manzuza usebenzela ukhozi okuyisiteshi sesizulu. Ngiyaqinisa mama uManzuza ngenhlonipho enkulu with the utmost respect yakho. Ukuthi le expression lena mama uManzuza oyisebenzisayo ukuthi uhlabela mgama. Mama Manzuza ngicela uyiyeke ngoba ayiyona isizulu. Mama Manzuza ingane ezincane zingazi sithathe ukuthi isizulu leso cha akusona isizulu leso mama magama ngazi noma ngikhoqa yini. Oh baba akusizulu yini? Akusona isizulu leso mama. Yini? Wena nje isho ukuthi hlabela phambili. Why uthi ukuhlabela mgama isixhosa leso mama? Isixhosa ngithi baba vele khona abantu abakhuluma isixhosa ngithi abavula ukhozi. Nasileke mama ukuthi yebo kodwa ke ukukhulisa ukuthi izingane zesizulu ngoba this is a radio station yesizulu. I think it's just proper ukuthi usebenzise igama lesizulu. Asiqhubekeni balaleli sihlabele phambili. Izingane ezincane ziba umqondo wazo impression enkulu. Kodwa ngithi nakho futhi kokubili lokho baba baba ngithi nakho lokho kubili futhi ayikhinga lokho zingakwazi laba abakhuluma isixhosa bazi ukuthi uhlabela phambili abakhuluma isiZulu bazi ukuthi uhlabela mgama. Yini inkinga yakho wena ungafuni ukuthi uhlabela phambili ngoba iradio yesizulu lena ukuthi why mama? Oh baba uyazi kusiyami mama wrong mina ngokwami awuhloniphi ngaleyo ndlela. Nkosiyami butami ngiyaxolisa uyazi. Ngiyaxolisa butami ukuthi wena angikuhloniphi uyazi. Mama kodwa ngicela ukuthi siyaxolisa butami uyazi. Uyaza butami siyaxolisa kakhulu. Forced mama kodwa bengibonisa nje. Ngiyabonga butami. Ngiyabonga baba. All right. Okay. All right ke. Okay mhlambe nje sihlabela phambili emazulwini ke emaXhoseni sihlabela mgama njengamanje. Ngiyabona nje na ku Twitter ke bakhona nakhona ke abane mbono lapha. All right ubani lona ubani ucela nje umyeke sithanda ke uzoze ke lapha ke uPaula ngobhuti othe ukuhlabela mgama nokuhlabela phambili into eyodwa leyo lapha uMr Jeremiah Ngwenya naye ke uthi nje Sigama ukhozi ke silayela ke nabantu abakhuluma isixhosa uthi ke mina ke angiliboni iphutha lakho ngolimi. Thanks nami ke lokho ade ngithi ngiyamchazela ubhuti wami kwasho ukuthi hayi impela uphathe kabi lapho ukuthi cha mina ngithi hlabela mgama hayi ukuthi hlabela phambili kodwa ke njalo ukhozi liyangena eEastern Cape liyangena silapha eMthatha eSlondon lapho njalo ke khona ke abantu abake bafona bakhulume ke ulimi lwesixhosa kodwa ke ukuba nje ubhuti wami uthe yena ayisithanda lento ikhuluma ayikho hayi asibe khona bengizoza kodwa ngathi ngikhuluma isixhosa hayi isiZulu ngoba angithi la akekho umuntu esimbandlululayo mawuvulile ukhozi ukhuluma isisuthu wacosha hawu umgamu madoda isixhosa hawu ngoba ke lapho uvula umhlobene nakhona khona igama lezulu ke mhlawumbe ulithola elinye hayi ukuthi ke sekuthi ku wrong cha ukho wrong ngoba ngithi ukhozi alibandlulula ukhozi umphakathi ke sibala wonke umuntu ngabe umsuthu umtswana umpedi umvenda umxhosa ukhozi nje lusakaza ngesizulu hayi ukuthi usakazela amaZulu kuphela masibambe lapho nje leyo sesiqedileke.